Sanibonani. Bafowethu, yonke into enzayo empilweni yenza ngesizathu. Ngisho kuthiwa uyinhle, ngisho kuthiwa uyimbi, sekunesizathu esidala ukuthi yenzeke. Empilweni kufanele ufunde-ke bafowethu ukuthi ube responsible. Uba responsible kanjani na? Uba responsible ukuthi ukwazi ukumelana namaphutha akho. Kuvamile bafowethu ukuthola ukuthi empilweni uma uke wangena enkingeni noma uke waxabana nomuntu, ngaso sonke isikhathi ubona ngathi uyena o-wrong, ubona ukuthi uyena osephutheni. Uma usuke usenjalo kusuke kusazoba nzima kakhulu ukuthi usombulule iy'nkinga. Uma ungena enkingeni, into yokuqala kufanele uyenze, kufanele uy'bheke wena, kufanele uy'sole wena ukuthi leyo nkinga leyo idalwe ukuthi wena uyenzile. Ake ngibeke isibonelo nje bafowethu. Mina uma kwenza mina ngiba senkingeni, ngixabana nomuntu, uma ngibona ukuthi uyena obesephutheni, mina ngiye ngithi iphutha lami kube ukuthi ngibe naye ngaleso sikhathi leso, noma iphutha lami ukuthi ngixoxe naye. Ngiye ngithi mina kube kuthiwa ngixoxanga nalo muntu, kube kuthiwa lo muntu angikhulumanga naye, kube kuthiwa ngihlalanga la bekhona, le nto ibingeke yenzeke. So, ngaleyo ndlela leyo ngiyakwazi ukuthi lokho kungisiza ukuthi ngelinye ilanga ngikugweme ukuba nalo muntu, ngikugweme ukuhlala okusuke kukhona khona lo muntu, because ngesikhathi ngihleli naye ila kuzodaleka khona iy'nkinga. So, bafowethu ake sifundiswe ukuthatha ama-responsible ngazo zonke iy'nkinga esibhekana nazo. Ungathi uma ubhekana nenkinga akusona isikhathi ubheke lelo hlangothi lolu opposite nalo. Kufike kwesinye isikhathi uy'buke wena nje, uy'tshele ukuthi lelo phutha lelo lenzeke ngenxa yakho. Ngaleyo ndlela uyokwazi ukugwema amaphutha amaningi, uyokwazi ukugwema iy'nkinga ey'ningi.